Wengane zawethu impela sibona lapha ngodaba lukasisi njengoba ke ekhala ke efuna lona kosizo ngayo ke impilo ke ayiphilayo njengoba ethi impela ke yona ke lempilo ke isimvalele ke iminyango ke eminingi bafethu impela ke usisi uveza ukuthi akasakwazi ukujabulela inkonzo yasekamereni ke nomuntu ke wesilisa ke oyedwa uthi impela ke usephila yona ke lempilo ke cishe ke iminyaka ethi ayifikelele phana ke kuyizihlanu bafethu ngaphandle baseligibele loludaba ngicela maniqale nginibingelele kuyona ke Mbuso City MTV sithi njengoba siqala ngani channel ake wenze kulungile ucela uciphize subscribe na notification bell khonza uzithola zonke izindaba ke esishayo nazo ke zitrendayo. Hayi-ke wengane zawethu impela sibona lapha ke udaba lukasisi njengoba ke ekhala ke ufuna lona ke usizo ngayo ke impilo ke ayiphilayo nempilo ke ethi cha impela ke esimbambezele ke kakhulu ke empilweni bafethu impela kusisi uveza ukuthi ke impela ke akasakwazi ukuthi ke athokozele ke inkonzo yasekamereni ke nomuntu ke wesilisa ke oyedwa kanti ke wengane zawethu uveza ukuthi lempilo lena ke wayiqala ukuyiphila ke emva kuba ke ethole ukunukubezwa ngokucansi emva kuba ke eqede ke ibanga leshumi ke eyongena phana esikhungweni ke zemfundo ke ephakeme khona lena ke ekweli kaBanana bafowethu uthi ke impela ke wadibana ke nabesilisa ke abahlanu lapho ke bamthatha khona ke bahamba ke bayozitika ke ngayo ngokwenkonzo yasekamereni nokuyinto ke impela ke yamlimaza kakhulu emoyeni nasemphefumulweni wagcina ke esenza ke izinto ke angaziqhenye ke ngazo. Bafowethu uthi usisi ke waqala ke waba umuntu ke oshayayo ofikayo phana ke enkambeni ke zikaFaro futhi ke esihamba ke nazo ke izindawo ke ezamaphathi njengoba ke wayithi wayizama ukuthi ke acishe phela lokhu ke okwamehlela kumbe ke ezama ukuba akhohluke yikho. Bafowethu ke usisi ke uthi ke wathi ke kwelinye ke ilanga ke waphinde ke waya phana ke endaweni ke yocika ukoma lapha ke wafike wathola ke abemi bangaphandle ke abadabuka lena ke eNigeria lapho ke wafika impela ke labalisla ke bamthengela bona kuphuzo ke wahlala nabo impela kumnandi ungathi makufika isikhathi sokuvala kwaleyo ndawo yocika ukoma babese behamba ke baya kuzo izindawo zalaba ke besilisa laba behlala khona uthi nalapho ke wengane zawethu impela ke bafike bazijabulisa ke nabo labesilisa njengoba ke babebane ke wengane zawethu uthi ke ilapho ke waqala khona ukuthi cha impela ke umuntu ke wesilisa ke akasamuzwa ngoba ke wathi mangaba ke edibana ke nomunye ke owayezwana naye ngaleso sikhathi wathola ukuthi cha impela ke ngazuthi ke uyazidlalela futhi nje ngathi ke umoshela ke isikhathi uthi bafowethu impela ke waqala lapho ke ukuthi mangaba ke enza yona ke inkonzo yasekamereni ke angene ke nabesilisa ke at least ke abathathu ukuya phezulu ukwenza lokuba impela naye ke ezoculiseka ngaphakathi. Hayi-ke bafethu ke lo wesifazane ke impela ke lempilo kuseyiphila kakhulu futhi simvalele ke emathubeni kamaningi ngoba abantu ke ebezwana ke nabo impela ke bebenezinhlelo ke ezinhle ngaye kusho ukuthi cha impela yena ke impela ufikelwa ukubhoreka mangaba ke enabo futhi impela ke akasabezwa bafethu impela usho njalo ke lo wesifazane ke eveza phana ke ukhala kwakhe efuna lona ke usizo ethi cha impela ke bafowethu ngicela ukuba ningicebise ukuthi ke ngaba ke into enjenganalena ke iyenziwa kanjani kumbe engingaphula kanjani futhi ngidlule kanjani kuyona ngoba cha impela ke angisafisi ukuba ngiphile lempilo ngoba nawu neminyaka esihambile nako umuntu ezoguga egugiswa iwona ke amadoda. Hayi bafowethu impela sazi ke futhi kasazi lokho ngempela thina ke siMbuso City MTV bafowethu sithi njake sihle ngobonda idibane kuyona ivideo elandelayo.